Sanibonani nonke babukeli emakhaya. Namhlanje le video isponsorishwe uPocket Broker. Bese nazini ukuthi uPocket Broker usune YouTube channel yawo. Lapho nginicela khona ukuthi nihambe niyo-subscribe kuyona. Lapho khona kunama host angama experts azokwazi ukuthi akusize ukuze ukwazi ukufunda ukutrader. Bona ke bahlezi bekulungele ngaso sonke isikhathi ukuthi baphendule umbuzo nombuzo ongase ubuze ufisa ukwazi ngePocket Broker. Kuyona le YouTube channel yabo uyakwazi ukuthi ubuke ama video ukuze uzokwazi ukubamba ama strategies from ama experts in real time. And bayaba ke nama live streams kuyona platform yabo azokusiza ukuthi ukwazi ukuthola ama promo code ukuze uzokwazi nawe ukuthi udouble i-deposit yakho. Ngiyacela ukuthi ningithembe bafowethu. Na kanjani? Angeke nize niyisole ukuthi ni-subscribe kuyona yona le YouTube channel yabo. Futhi na kanjani bayaba nama YouTube shorts entertaining afundisayo. So na kanjani ngiyacela ukuthi ungakhohle ukuthi uhambe yo-subscribe kwi-Pocket Broker YouTube channel. Angeke nize niyisole. Ngiyabonga kakhulu ke kwaba Pocket Broker ukuthi basizile basponsorishela le video le yanamuhla. Umuntu wakho? Hayibo. Uthini lo? Ngeke uthi athi umuntu wakho nowathi nohlukana umuntu wakho? Ngabona sayiqhubeka ngala sasebenzisana naye. Niyasebenzana umuntu wakho mos. Cha uthini mawusebenzana nami? Sanihlisa umoya. Umoya kanjani? Ngoba uthi ngumuntu wakho mina ndintoni kuwe? Mawuthi ethi ngumuntu wakho mina ndintoni kuwe? Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esilubiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So namhlanje sivakashelwe usisi na kanjani khona lento angayiboni kahle kwi relationship yakhe akuyona njengamanje esizoyithola kungesikhathi singakanani. Sawubona njani? Yebo njani sisi? Ngiyaphila nami uma bani? Ngingumama. Okay, kuphi emakhaya? Ngikhaya kusephila staff. Eastern Cape. Ngicela ukwazi nge-relationship yakho iqale kuphi and beniphathene kanjani? Okay, le relationship yami sesiqale ndifike apha eThekwini na ngo-2021 xa uqala unyaka. Ndizodibana noSamkelo awabamkhize. Sidibana kwaku-August nge-Women's Day. Sasidibana kuse-beach. Okay. So ekudibaneni kwethu ke waba ngumuntu ondishelayo, but wayengumuntu oright onice. Romantic futhi ngexesha engishela kwakungubuhle nje kumnandi. So nami ndambona lo bhuti ngaqonda wawo ndachazeka ngobe lihambile ixesha engishela I think nje buma 2 months and ngumuntu oright nje emane ngithela nje lunch kunjani kumnandi kunjani. Okay ndimvumeke siqhube umjolo wethu. I think ngiqale ukujola naye nje bese kungu-December ndizogoduka ngizoya emakhaya. 2022 hayi ngithe ngibuye emakhaya kwamnandi sajula nomuntu wami siphathene kakuhle komnandi. Kanti mina kahle kahle apha eThekwini ndifike ndizozama umsebenzi. Yes, khona umama wayengibizile owakhona ngale emakhaya esithi manizozama ndimncedise etafuleni lakhe asebenza kulo umama othengisayo. Okay. Ndifikele ndathi ngisa naye umama ndimncedise etafuleni lakhe ekahambeni kwexesha nami ndabona ukuthi no man I can do this. So ndaziqaliselela ibhizinisi elincinci. Okay. Yes, so ndingumuntu ophila ngokuzithengisela. Ndiyathengisa kuyo yasemhlanga, ndithengisa amabhega nama-sandwich. So ndithe eqaliseni kwami ibhizinisi umuntu wami khona ke shame endincedisa kakhulu, undincedisile kakhulu shame for ukuqalisa ibhizinisi lami nje ube ngumuntu bendincedisa kakhulu. Yes, ngaliqalisa ibhizinisi lahamba kakuhle kakhulu. Ekuhambeni kwalo kakuhle ibhizinisi lami umama lo benzise eThekwini it was 2023 washo ukuthi yena useyakhathala ukusebenza. Wathi usaphinde emakhaya. So xa iphinde emakhaya wathi ngoba mntanami unisebenzele kakuhle kakhulu kweminyaka engaphambili ngoku mina ngikhathele ndibona uba mandiphindele emakhaya ndiyozama impilo ndohlala emakhaya and abantwana bakhe besethi sebekhulile sebeyazisebenzela and ngeke bakalisebenzisa itafula. So
wathi ushiya kumtafula lakhe. Okay. Okay, ndabheka ndabona uba le into endiyenzayo apha iyandisebenzela kakhulu, so andikwazi uba ndingashiya yona mhlawumbi ndiyoqalisa esinye isport ne. So ndabona ukuthi okay mandizame ikhazini yam, khona ikhazini yam engasebenzi yona esemkhaya. Ndithathe yona ndimfowunele ukhazini, khazi unjani, impilo ihamba kanjani lapho, ndiyamazi vele ke uzixakekela ukhazi. So khazi zamani, khazi sizozama impilo ngapha kanjani, ungakhona yini ukuthengisa? Hayi mzala ngingakwazi ukuthengisa. Ndithi okay khawuze mzala mani, safike siqhwarha apha sihlale sobabini. Okay, afika umzala nyani, ndiqalise ndistokhe izinto, ndimnikeze itafula. Yes, 2020 ubani lo nyaka lo, this was 2023. Asebenze nyani umzala wami kakuhle kakhulu, besisebenzisana nje kakuhle, kumnandi kunjena. Yes. So kukhona nomuntu wami ke esayidini, then umuntu wami bendincedisa kakhulu naye shemfo ukuthi andistokhele izinto because nami bendihlala ndi-up and down, ndibhizi ngapha. So xa ukuthi ndiyashota ngestock behambe yongilandela izinto hotele. Then nangapha kukhazi ke then inguye be-order andihambisele izinto. Eyona nto enzise apha ke sisi wami ukuthi ekuhambeni kwexesha ndihambe ndahamba ndangamthola kakuhle umuntu wami, kahle kahle kwenzeka ntoni. Okay. Yes, kwi-relationship yethu besengumntu besenditshintshele nje kakhulu, kakhulukazi nje ku-2025 hayi bese ningasaboni kakuhle ukuthi kahle kahle kule relationship yethu kwenzakalani. Yindaba ukwenzani? Eyi kuninzi sis, kuninzi. Usengumuntu ongasenaxesha lam, ndiyamfowunela akasawabamba ama-calls wami, mayifika endlini nje uhlele ngumuntu odiniweyo nje akanaxesha lam. Andiyazi ukuthi kwenzakalani ngaye. Xa ndizama ukumbeka phansi ndimhlalise phansi ndibuze mntu wami kanti kwenzeka ntoni, ndikwenzeni mhlawumbi, uyayibona laa nto leya singabantu besifazane bethi nani siyakuthanda ukuhoya. So umntu wami xa sengasiyiyo le nto bendikade ndimaze yiyo, bengumuntu obeqhela ukundikhupha sikhuphane nje siyokonwaba, but hayi ixesha besengasenalo. And ngapha enye into endihluphayo nebhizinisi kum alisahambi kakuhle. Yes, umzala naye ngapha bendimbeke etafuleni izinto azihlangani tu, imali aseyikhesha apha nje hayi ngeke akuhlangani. So andiyazi and le nto le iyandistressa, that's why ndilapha ndifuna ukuke ndimbeke phantsi naye sike sihlale sithethe ndive uba inoba mhlawumbi inoba uzawuthetha into evakalayo xa njengoba ndizamzisa apha. So andiyazi uba kwenzeka ntoni sisi. Yini oyibambile mhlawumbe ebambekayo ndlela thizeni mhlawumbe kungenzeka ukuthi utholile ukuthi okay nangu lo muntu lo mhlawumbe umatasa naye, ubhizi naye, uboneni noma uzweni, usoleni noma nje kwenzakalani. Ngiya-understand ukuthi ubungasamtholi kahle, wengasakunezi isikhathi sakho, but into ephathekayo nje ngesandla ukuthi nansi into engicabanga ukuthi iyona le yasematasa ngayo njengoba enganginaki mina. Njengamanje ngingakabi nayo isho ukuthi kahle kahle kwenzakalani kuye. Kodwa nje enye into endiyiqaphelayo njengoba ndikhala ngezindaba yezimali ukuthi umzali bekade umuntu obesebenza kakuhle etafuleni. Imali ngoba ayisezi ngendlela e-right. Kanti nokuthi uma ndihambile ndiye kwelaa tafula because yena ndambeka kwitafule lami elikuwe street. Yes, njengoba mna ndisitsho ndisebenzele emarket. So nokufika phana etafuleni ndibuze kwenzeka ntoni, ndifike kugadiswe umuntu etafuleni. Kwenzeka ntoni, uphi umuntu osebenza apha? Kuthiwe hayi akekho sister, usaphumile, uphume nobavumo sibaya ndazilanda uba umuntu wami lowane. So kuthiwe uphume naye bebethe bayabuya basajikala. So I think kuthiwe mhlawumbi sebe-2 hours bephumile sekuphelile i-hour. Okay. Yes, so xa ndifikayo ndimbuza mna afika andibribe andixelele uba hayi bebeyo-eda izinto zokustoka. So andiyazi uba kwenzeka ntoni. Bobabili. Oh, iyona nje into akutshela yona leyo uma ngabe umbuzo ukuthi why bephumile bobathu. Ayikho into athi bebeyo-eda izinto zokuthengisa kuphela. Yeah, ungixela ukuthi bebeyo-eda izinto zokuthengisa nje. Okay. Okay, kulungile. Ithi babize ngikhulumisane nabo babili, ngiyothi mase ngiqedile mase ngiyakulanda nawe. Imuphi umbuzo mhlambe ongafisa ukuwubuza ungathi angikubuzele bona mangisahleli nabo? Because bakhona baba uthi ngizoba lana ngikhulumisane nabo but wena uzobe ungekho. So imuphi umbuzo ofisa ukuthi ngikubuzele ngibuzele kubona? Sorry. Hayi ndifuna ukwazi sisi uba inoba kwenzeka ntoni phakathi kwabo. Bayajola nawe okanye kwenziwa ntoni, kwenziwa isibhanqa mna na. Okay. Okay, kulungile ke. Ngicela ukukhulula ngihambe ngiyobalanda ngixoxisana nabo. Then ngiyobe thina sengiqedile mse ngiyakulanda.
Alright, ke Cela sisi. usondezele bona. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo lothando, uhlelo lwethandana. So-ke nayo ikhapuli yethu sinayo today, sicela ukuthi abasondele basixoxele nje ngabo ukuthi ingabe ithini into yabo kwezothando nanokuthi-ke mhlawumbe esikhathini samanje nesakusasa bazobe bekuphi, bazobe bebhekephi, bayimisele ngani, yonke nje leyo nto sizoyizwa kungesikhathi esingakanani. Sanibona kanjani? Siyaphila sinjani? Ngiyaphila nami ngicela ukuqala ngayo sisi. Ngicela kwazi kuba nesibongo nala usuka khona. U-Afikile Mqo usuke e-Eastern Cape Flagstaff sis. Ukhulele khona? Yebo sisi ngikhulele khona. Oh, all right. Ubhuti ubani? Nawe samukelwa Mkhize ophela endaweni yaseJolibezi. Jolibez. Yebo. Oh, okay. So mhlambe nje ngibuze kabanzi nge-relationship yenu iqale nini? Iqalela kuphi? Nihlangane kuphi? And beniphathene kanjani? Noma ngangiphendula. Relationship ethi iqale ngo-2024. Ukuhlangana kwethu sahlangana ngimazela etafuleni, uyadayisa etafuleni, udayisa ama-fruits nama-veg. Okay. Into kanjalo. Yebo. Oh, so mhlambe wazibonela intombi nje uzidlulela noma kwenzakalani ukuhlangana kwenu? Kwenza kanjani? Ukuhlangana kwethu sahlangana ngomuntu owami engangithandana naye kahle kahle ngoba naye umuntu osebenza ngalo umsebenzi ukuthi ayithengisele. Oh, owawu. Yebo engangithandana Hayi naye. manje. Hayi manje. Oh, okay. Sasihlangane ngomuntu engangithandana naye before. Oh, all right. Mhlawumbe ke dadewethu ngicela ukwazi uphethe kanjani futhi? Nawe futhi uphethe kanjani? Kahle kakhulu and sibona ukuthi kusekude lapho esiya khona sisifana. Okay. Yazohlangana into. Mhlawumbe nje niyazibona nabantwana, niyazibona nishadile nje yonke le nto. Sizibona nje siphila impilo e-right, sihlangene nje sothi sikhulisa abantwana bethu sondawonye. Oh, okay. Imali awungitshele. Uyamazi lo sisakhuluma ngaye? Ayethandana naye kudala noma umazi? Yebo sisi ngiyamazi ukhazini wami but bohlukana. Ukhazini wakho? Yebo sisi. Uyazi ukhazini wakho ukuthi uthanda nomuntu ake athandana naye yena before? No sisakazi. Okay. Mhlawumbe zikuphi izathu? Ngokuthi ukhazini wami so akulula ukuthi ngamtshela lokho. Okay. Wena the time kade besathandana bewazi ukuthi bathandana ngaleso sikhathi bakutshela noma mhlambe waze ukuthi wathandana naye ngoba nakho wena usuthandana naye? No, ukuthi ungitshele ukuthi sebohlukana. Mina ngangibona but ngingenasho ukuthi benzani ngoba ngangibona njengomuntu oyisupply emsebenzini wami. Nizona kangakanani mzana? Siklose kakhulu ngoba kwakufika kwami ngifika la eThekwini ngo-2022 ngifikele kuyena. Okay. Ni close. Mhlawumbe awumazi umuntu wakhe omusha? No, angifuni ukuqamba amanga mazi. Okay. Ngiyakuzwa. So-ke mhlawumbe bhuti mase ngibuze nje ucabanga ukuthi umphatha kanjani umzala wakhe ukuthi uthandana nomunye umzala wakhe? Ngicabanga kwami ngiyazi ukuthi akaphathekile kahle. Ngiyaphatheka ngoba akakokwazi bengakokomazisi nami. Okay. Bengazi. Ngasho kanjalo ukuthi ngiyacanga ukuthi angeke uze kumphathe kahle. Mangase ezwe. Umuntu kanjani yena? Naye umuntu olungile. Ngasho kanjalo ulungile kodwa ethi mase ecasukile futhi abuye abe nakho nokuthi athethe kakhulu umuntu akuphakamisa umoya. So if uyathola and uyathetha lokho ngeke kuze kukuhlukanise nosisi. Ngisho akuthiwa uthini ngeke uze uhlukane naye. Ngeke ngize ngibe nayo ngisho ngalapho. Kanjani manje? Hayibo. Ukuthi indlela asiphathane besiphethene kahle ngayo naye. Iyona engenza ukuthi ngigcine kube nzima ukuthi ngithathe isinqumo sokuthi ngiyamyeka. Phela because ukumiya kwami manje sibe nengxabano kahle kahle. Okay. Sibanga ukuthi ngoba bengimsiza ukuthi ngimsupplyele because yena ngithi mina ngisebenza kahle umsebenzi wami ukuthi ngisebenza ngemoto. Shayela imoto esemsebenzini. Manje bengibuye ngimsize ngokumlethela istock. Manje bengibuye ngibasiza ngilethela bobabili. Manje methola ukuthi angisakwazi ukuthi esinye isikhathi ngikwazi ube ngisichithe naye. Kahle kahle mengibuye ngibe free mengithola isikhathi sokuba free emsebenzini. Bengasakwazi ngibuye ngisichithe naye isikhathi. Into eyenza ukuthi sixabane kahle kahle ukuthi mina angikwazanga ukuthi like ngimtshela iqiniso.
ukuthi kwenzakalani kahle kahle ngami ukuthi ngisafiki nelo. Okay. Okay, akulungile ngoba vele asizele ukuzokhuluma ngaye mina ngifuna ukwazi ngani nje bekuthi isuke yangena indaba yakhe kade sikhulumele but ngifuna ukwazi ukuthi ke mhlambe ke nanoma ngabe kuthiwa ke uyazi useyazi mhlambe uyamtshela ngasesikhathi umtshela ngaso because uthe bungakamtshela ngisho so mase kuthiwa uyamtshela indlela thizeni awumbona ngaba nenkinga futhi maye eba nenkinga ngeke uzohlukana wena nomuntu wakho. Angazi ngoba manje yena lo angisho usathandana naye right? Yebo ngisathandana naye. Yes, sengibuza nje. Kodwa sisakwazi ukuthi siphinde sixhumane noma sesingasathandana. Okay. Ngoba namanje kuzobe namanje ngisakwazi ukuthi ngimlekelele, ngimlethele istock noma ngibuye ngimlande ngekhazi zale esimase seqedile ukudayisa emakethe. Okay, into engifuna ukunderstanda ke manje ile ukuthi uthandane nosisi othandana naye manje sewahlukana yini nomzala wakhe noma untshontshile indlela thizeni. Kwaba ungitshontsha ngingasho kanjalo sibeka. Kodwa nahlukana. Yebo sigcina sihlukanile phela ngoba sihlukaniswe ikona ukuthi bese sixabana njalo. Okay. Siswami ngicela ukwazi la isikhathi esiningi umlando ukuziphinde. Awucabanga mhlambe ngelinye ilanga kuyoba khona umunye umzala wakho nomsisi wakho akuqondana nokuthi bazana nobhuti awusabi ukuthi kuzokwenzeka ngendlela mhlambe ongenzeka ukuthi kwenzeke ngayo phakathi kwabo boba u2 naphakathi kwenu noba u2. Angisabi sisi ngoba izinto angithembise zona ngiyazikholela kunjalo nje siza kushada nokushada. Oh okay. Mhlawumbe seyinhlelweni zokuvela ekhaya. Yebo sisi kunjalo. Oh, hayi no, kulungile. Ngine surprise yenu noba u2. Engazi ukuthi na kanjani nizoyithokozela. So ngicela ukuthi nisukumeni nibhekeni ngala ukuze nizoyilanda ngibeke la. Ngicela ukuthi nisondezele surprise yeah. Ziyakhala manje. Ngicela sisondezele igift yethu uyibeke nje la. Ngicela ukuthi niphendukeni nihlale phansi. Udadewethu ngiyahlala ngale ubhuti ahlala la. Bhuti, right? Right. Ubani usisi lo ongena manje? Nawe sisi ngisiza ngokuthi. Hayibo, uNkulunkulu. Mina usisi. Uthini kumngosamkani? Sorry but ungangibamba ayikho into ngibambela yona. Hayibo, nasi silingo bo. Uthi usisi okusizayo. Usisi yimi noma omsizayo wena. Engimsizayo mina ukuthi because umuntu. Hayibo, Jehova uNkulunkulu. Usiza mina wena. Uyamazi? Angiyazi njengokhazi Isidwedwe lesi engasilanda emakhaya lesi. Akekile singazi lutho. Ngetheke. Awazi ngisi ngetheke wena. Wazi ngetheke. Ikonto yazi ngetheke wena. Wazini? Ngokuzenza umuntu ngimandla. Ufuna nikutheni ungidlala indoda ntombazana. Indoda yakho. Hayibo, ukulendela yima indoda umuntu wakho. Umuntu wakho? Hayibo. Uthini? Ngeke uthi athi ngumuntu wakho wathi nohlukana ngumuntu wakho. Ngabona sayiqhubeka yonke le. Sasebenzisana naye. Niyasebenzisana uthi ngumuntu wakho mos. Kazi uthini mawuzosebenzana nami? Sanihlisa umoya. Umoya kanjani? Ngoba uthi ngumuntu wakho mina ndintoni kuwe? Mawuthi ethi ngumuntu wakho mina ndintoni kuwe? Ngumuntu wami. Yena? Umuntu engisebenza naye ngisebenzisana. Oh, umuntu osebenza naye. Njengoba ngangikuchazelile ukuthi nohlukana. Ewe, njena ngapi wena? Njena ngapi? Manje yimi losebenzisana nami wena. Okay, bhuti ubanjiwe ngisho yabona? banga. Ngicela ukwazi ke manje. Yini edala ukuthi uqamba amanga ukuthi awusathandana naye? Beni kanti uyathandana naye. Wayofihlela. Ngabe ngimazi ukuthi umuntu ocasukayo. Okay. Awusamthanda? Hayi na. Ngiyamondla lo. Lo sisi ngiyamondla. Ngiyamzama naye wona le ntombazana le. Ngibathathe bexakile emakhaya. Lo ngamzamela umsebenzi. Ubehleli phansi iminyaka ngijola naye. Namhlanje sezozibone umuntu ngami. Uthi umondla kanjani ngoba nangu umuntu wami ondondlayo endisebenzela yena futhi ngiyena uniholelayo. Mamela sibanqandini sentombazana. Yabona lo umsebenzi uzanyelwe ndini. Umuntu wami lona nguye undendlayo nisebenzela yena. Nakusasa lo msebenzi awusebenzayo ngaphela. Ngithanda mina. Wena ke eyakho kandiyithethi. Kusasa okuzoba ungekho nje kwami umsebenzi. Tafuleni lami fuseke. Hawu kodwa phela sokaze undenze kanjalo. Ngeke ndiyokulanda le emakhaya mina ngizokuzama ngithi ngiyakuphucula ukufaka ezintweni. Kanti uzonenza lento? Uzobukisa ngami
Hayibo nansi intombazane ngiqala kabi. Ngicela ukwazi la. Uthe usamthanda now sis. Yebo, ngisamthanda. Hayi ngoba Ungithanda kanjani? Wathi nohlukana kum. Yini uzongiqambela amanga? mamela. Yini ngizomamela ayikho into engizomamela wena kumele uthathe iqiniso manje. Ngisabona into enzala nje manje. Sekumele ukuthi ngikhulume iqiniso njengoba linjalo ngoba uyabona asibizela amakhamera manje kuyaphoqa sinakutshela. Shuthi ixoki wena lana because kungafika ukuthi nohlukana. Yini unamanga? Wathi nohlukana kum. Ya, ngasho. Manje bese ngithini ngoba ngizithwele ingane yakho lapha. Yenza njani? Hey mama. Ngiyazi. Ngimithi. Uzomandla ngani intombi? Ngoba ukhona ushilo wathi ngithembisa Ubani yena lokhona? Imali. Ukhona nani? Lokho uzothwala buza ngathi sanini. ngoba nami ngisanda kuzifumana ukuthi ngikhulelwe so benizokwenza benzokwazi bengekamtsheli nginevikelo lodwa ngikhulelwe ngizisa kwinhlupheko yazi ukuthi nimzise enhluphekweni ngoba kwanina nina kusasa okunobe ningasebenzi. Okay bhuti ngicela usuke umthatha umuntu wakho uphume naye. Angikuvumeli bathathe bobawu2, angikuvumeli uphume wedwa. Ngicela uthathe umuntu wakho uhambe naye. Nami ngiyahamba ngengisaleke nami ngiyahamba ngiyakwazi endlini ngizoyifikela noma yini ngizofika ngiyakwazi ha isikhathi esingangenza isilima Umbonile ukuthi ngithe aphume nomuntu wakhe right? Yebo sisingibonile Buka lapha ekhaya ngiyazibonela nani ukuthi kuphethe ngani ubhuti uvele wasukuma wathatha umuntu wakhe na kanjani ngiyazibonela ukuthi ubani umuntu wakhe la ngiyacela ungakhohlwa ukuthi usubscribe like ushare ngiyithanda kakhulu uzowazi ukuthi umuntu nomuntu omzwisa umhlungu ubukade uthe wena uyamthanda zizobuya ngisho kuthiwa zibuye kuwena zizobuya enganeni zakho if kuthiwa zibuye enganeni zakho zizobuye kuzizukulwana sakho because nawe fanele uyizwe lo juice lo noma lo sweet lo ozwise omunye umuntu because akekho umuntu ophoqelekile ungena kwi relationship ungahlala ube civil ayekho umuntu ozokudubula kodwa uma uzoqambela umuntu udlala amanga umqambele amanga uthi umtshela ukuthi uyamthanda umenzele izinto angayitholi kahle kuzobuya bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi pharmacy e Black Life Traditional Pharmacy. Is there Black Life?